Okay, igama lami nguBrighton ngwashantu. Sinqeke nje Nkosi yami saze lonke kuzodlula kodwa. Ngiyabonga kakhulu ukuthi indlela emakhaya niphumelele ukuthi sizokhala silile ngey'bani zethu ngiyanibona ibani niyiphethe. Ngiyabona abantwana abancane baphumule bathi bafuna ukuyiqala le ndlela esiyaqaleka siyayibona ivakashi. Ngiyabonga kakhulu ko-White. Ngiyanamukela. Siyabonga. Nani yebo mahluphane yo ha. Hayi guys ngiyabonga kakhulu. Njengamanje Nkosi sendaweni la ebhekelelwa khona ikhansela. Athe nje uyayijabulela into esiyenzayo. Ngicela ukuthi asamukele endaweni yakho. Ophinde wathi nje noma ngabe yini ekuthiwa iy'ngane ziyayidinga sinamandla siyohlele ngaso sonke isikhathi selula izandla ukuthi abantwana bekwazi ukuthi nabo beyibone bezizwe besekhaya. Ngicela simukele ukhansela uNgonyama eze ngaphambili.